Phamsi izandla bathandekayo simukele isibusiso somnikelo. Heavenly Father, siza phambi kwakho uNkulunkulu wami. Si understand into eyi-1, akekho umuntu owakwasondela i-altar lakho washiya uNkulunkulu wethu ongcwele. Lokho akubiza uNkulunkulu wethu ngegugu kuye. Emva kwalokho uNkulunkulu wethu namandla onke wamflathela. Abekho abantu abama phambi kwe-altar lakho ungaba anike attention. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ukuthi uNkulunkulu we-altar uma wanaka lo wesifazane owayengenalutho empofu, wanaka noAbela, kuyiqiniso ukuthi wanaka uNkulunkulu noCornelius, kuyiqiniso ukuthi nalabo bazalwane uzobanaka nabo. Babusise ubakhumbule, ungavumi ukweswela nobuphofu udlalele kubo. Vula iminyango yakomoya, vula iminyango yakwaNkulunkulu wethu yakwa-finance. uNkulunkulu wethu benze bakukhonze benakho konke kokukhonza. Baphathi sonke ama-treasures namagugu emhlatshelo neminikelo yokuzokhonza endlini yakho. Baba, bonke abanenhliziyo abathi kuziwa kule nkonzo benikela umoya wabo bukhala, uthe anginakho kuyokubeka phambi kaNkulunkulu. Baba, bavulela iminyango ubafumbathise. Musu banikile ubenze bakhumbule ukuthi lokhu kungokukhonza phambi kwenkosi. Thatha amalungelo namagunya and bless your people in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Cela siphambe izandla sonke sithi ngomusa. Sisho kanye kanye sithi ngomusa. Ngiphila impilo engcwele. Wenkazimulo kaNkulunkulu ihleli phe kwempilo yami. Lokho Kristu ayikho. Ngiyikho. Say it, lokho Kristu ayikho. Ngiyikho. Konke uKristu anakho. Nginakho. Say it again, konke uKristu anakho. Nginakho. Nginenkazimulo yakhe. Nginokuphila kwakhe. Nginokunqoba kwakhe. Nginamandla akhe. Nginomusa wakhe. Nginengcebo yakhe. Nginokulunga kwakhe. Konke uKristu anakho. Nginakho. Mawuyikholwa lento ade uyisho, nikeza uNkulunkulu udumo, umnikeze ibongo. Come on, let's give Jesus glory and honor, praises and worship. Thank you, Jesus. Singahlala phansi bathandekayo. Thatha ithuba siqale ngokuhlonipha umoya ongcwele bathandekayo. uNkulunkulu wethu omuhle nosithandayo omkhulu ohamba phambi kwethu. iBhayibheli lelikhulu bathandekayo liveza ngokucacileyo ukuthi uyena oyitransport yokusuka kwebandla la kube liyohlangana noJesu emoyeni. Ngoba enye into esenza sibe ummangaliso ukuthi sihlele uNkulunkulu emzimbeni yethu. Thina sinatural bathandeka singabantu nje bemvelo. Kodwa into eyenza sibe supernatural ukuthi ukuhlela umoya ongcwele la kuthina. Amen wena ukhona. We are supernatural. Praise God. By the way, there's no way ukuthi ungahlala umoya ongcwele and become ukuphinda uqhubeke phela ufane nje ngabantu bonke. Umoya ongcwele phela ohlele kuwena. Lithi iBhayibheli imizimba yenu iyithempeli lokuhlala yena. Cabanga nje ukuthi umoya ongcwele akekho ezulwini la ula kuwena. Wafika kanye noKristu mhla uKristu efika kuwena wakushira nomoya ongcwele futhi. So uhamba nje uyisimangaliso. uSathana akathanda uyazi lento. Ufuna lokho uyibuka nje. Uyibuka kanje uyidadisha ngobumba ngeoutcover. Ungabi nesambulo sakho ukuthi who you are. So you are supernatural. Funa wazi nje ukuthi umoya ongcwele ukhona. Uzobona nangendlela ozohamba ngayo nje. Phela ngithi ibandla lisalinde
thina salinde into enkulu kabe engenzeka nje kungekho kudala ukuthi ibandla likaNkulunkulu ngoba nabantu abakholwa ukuthi icile ngolizokhala ibandla likaNkulunkulu lihlwithwe neyikholwa lonto ucabanga ukuthi unatural emva kwalokho ke uthi wena kusazokhala icile ngivela ulahleke nje nya we just an ordinary person iveli yakhe ayilingani nale mali oyifunayo nongenayo uthi uhlupha lapho uyiqhathanisa nesiliva negolide kanti iBhayibheli lithi anihlenganga ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide kodwa ngegazi elinqabileyo lika Jesu Kristu elingenacala futhi elingenabala izinto ezikhande wena lezo awukhandangwa imali na isiliva na izinto zonke lezo that you can think of immaterial uNkulunkulu akukhande ngayo ukukhande ngematerial ayithathe kuye hayi ngezinto ayidalile ukukhande ngaye That's why awukhandwanga isiliva awukhandwanga igolide awukhandwanga yonke into engama treasures of the world uNkulunkulu uthathe kuye wakhanda wena so uNkulunkulu omncane nje emhlabeni anginandaba no amen wena kodwa ngizokusho lokho uNkulunkulu omncane small god uNkulunkulu omncane we are God on earth he is God in heaven emhlabeni wena uNkulunkulu omncane I wish ngathola abantu abayikholwayo lento ngiyashumayela vele manje ngizolonge nibingelela nje partner ntshumayo the first thing fanele sihambe siyobuka into yokuqala nqa eBhayibhelini bathandeka ukuthi uNkulunkulu wayekade enani emqondweni let's go asambe seGenesis chapter number 1 Abantu abathanda ukufunda sibingelele bathandeka abantu basezulwini siyabahlonipha kakhulu nondaba nomama men of God thank you so much bonke abaprofeti nabantu benhliziyo kaNkulunkulu abakulala kunabagcotshwa thank you so much haleluya recognize nondodakazi wami unwabisa ugcotshiwe ebandleni lakhe bathandeka official umfundisi yeah so umfundisi unwabisa manje lo ibandla lakhe limgcobile mshayeleni izandla Pastor N is a wonderful vessel thank you so much ndodakazi because we need to acknowledge and sizinto fanele si recognize izinto ezirecognizwa uNkulunkulu singayithathi for granted angathi uNkulunkulu ebona isitsha thina singasiboni sisebenze ngama relationships ethu nje enyama ngeke ke mfundisi mina ngeke umfundisi kubo bonke abantu awuyena ke mhla ngi-operate efundisini shothi into yami ngeke ikusebenzele ngoba alukho ugcobo lwabangani uma ungangimukelile njengompostoli njengomprofeti nomuntu kaNkulunkulu ungacabanga ukuthi mangise officeini lami khonto yokusebenzela wena uyothola ama benefits ophuthu nje masilapha ekhaya kunankinga mawuthi mina umfundisi kubo bonke labo umpostoli kubo bonke labo mina nje kumina nje igama lami ngusiyabonga I'm not anginankinga nalo kama wena nje mina nje usiyabonga ubona nakhona usiyabonga ushiso ukuthi lento abantu abayibona kuangiyiboni ungayikhathazi ngalomuntu ungayihlophi negrace yakho ngeke ayimkhumbuli ngisho umkhumbulo njobe engayiboni nje naye imboni futhi baba ugcobo ongarecognize alukusebenzeni uNkulunkulu wambusisa uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe akekho umuntu ongalazela ivesi likuphi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuza ngenze ngitshela ivesi elingeke ngabe nidlala ngami phela hawu senifuna ngisho amavesi ngisha kahleni hawu uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu praise God benze njani bathandekayo basifuza but there's something big there there's something great there uNkulunkulu wathi masenze abantu ngani bathandekayo ngomfanekiso mesethi benze njani bathandekayo basifuza sikiyeke konke lokho babuse njani but leyo ukuthi nje iplan yokuqala kaNkulunkulu
angathi noma ngiright ngicela ukusebenzisa igama leplan iplan yokuqala kaNkulunkulu ivision yakhe yokuqala umbono wakhe oqala ngawe ukuba enze into efana naye. uNkulunkulu wayengadali nje umuntu uza kugcwala umhlaba. uNkulunkulu wayeyiduplicator. Yayazi duplicate kodwa bakwethu sasenhlulwe imba kithi. Niyayazi what duplicate? Into ethathwa from original. It's a copy kodwa ethathelwa from kwi-original. Futhi ayikwazi duplicate ukuhluka kwi-copy. Fanele mangenze ID, ngithatha ID yami la ngiphume fanele exactly lento engala ifane ne-original. noNkulunkulu wayeyikhiqiza ezenza eyiduplicator. Leli gama lomfanekiso elisetshenziswe lapha yilo ngqo lokuthi uNkulunkulu ufuna ukubuya ahlale phansi ayibone yena futhi. Hayi. Amen wena uphi? Angaphumi kuleya subject aseqala khulekani ngofela kuyo. uNkulunkulu wayefuna ukuyibona yena. Mhla uNkulunkulu edala wena wayefuna ukuyibona. uNkulunkulu mayese esezulwini wenza into eyi1 wathi mina ngizohlala ezulwini mase ngidedela umuntu bracket small god abe semhlabeni yena. Ngisangila hayi ama engineer be sound vele kuyafana ngisho ngazama nje kuya ngawo vele kuyami ngekwazi nokuthi kwenziwani. Sibuya ngala kimi. Praise God. Manje uNkulunkulu wayise asidala umuntu ngomfanekiso asidala abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Into yokuqala yakhunywa uNkulunkulu mayekhuluma ngomuntu ngoba fanele uyinake. Into yokuqala nje uNkulunkulu wayikhuluma mayekhuluma ngomuntu wathi nje masenze umuntu ngomfanekiso wethu sezwe isitha ukuthi okay into yokuqala esenhlizweni kaNkulunkulu image. And the enemy futhi mi attacker ayiqala la niqala khona nini iqala la aqale khona uNkulunkulu. Because the first target kuSathane is not your business, it's not your what yonke into eyibani, is the image. So uma ephuma uSathane uzothatha uNkulunkulu, nothing else. Because into yayikade iplan yokuqala kaNkulunkulu ukuthi umuntu abe nobuNkulunkulu. Ungamona uSathane ezingela zakushunqa intuli nje akazingeli into zakho. Uzingela uNkulunkulu. Amen. Hawu nangu ngizoze ngishumayele manje. Nikhona yini? Ingakho nezulu mase kuzola sekulahleka uNkulunkulu kwaphoqeleka ukuthi liyeke ingelosi liyeke yonke enye indlela nezidalo zonke esezulwini kukhisha uNkulunkulu kuyocinga omunye. Uqathi sizathu ukuthi uJesu on your behalf ingani ngoba nje kwakuvolontiwe ezulwini kudepend ukuthi kulahleke bani. So makulahleka uNkulunkulu fanele kukhishwe omunye uNkulunkulu ayofuna omunye. Wawungeke ucingwe ingilosi ngoba awuyona. Futhi wawungeke ucingwe abaprofeti ngoba awubona nabaprofeti bangabantu okay ngasibuya ke abaprofeti abasefola phansi kwabo nabo siyafana nabo. Wawungeke ucingwe izidalo elithi iBhayibheli zinamehlo ngaphambili nangemuva. Ezulwini kune weight eningabi. Do you know ukuthi ingilosi yodwa mingangena la endlini ingone ibonakala. Ubuzo oDaniel, oDaniel baba ngama giants in the spirit. Kodwa yayithi mivele ingilosi bawe phansi ngathi bafile. Ubuzo oJohani babe ngama giants in the spirit. Kwakuvela ingilosi izobatshela isambulo bawe phansi ngathi bafile. Lithi iBhayibheli wazo wakhuleka kuyingilosi eyithethe uNkulunkulu ngqo. Yamkhuza ingilosi ku22. Yathi ungamusa ungakhuleki kimi wathi mina ngiyinceke kanye nawe. Wathi ungakhuleki mina khuleka uNkulunkulu. Hawu ata kuyuNkulunkulu lo hayi lutho. Kuphuma nje i7 eyodwa yasezulwini kodwa iweight yakhona ngathi uNkulunkulu. Angifuni ungibukeleke kuwo wonke lama weight agcwele ezulwini wathi uNkulunkulu kodwa uma kulahleka umuntu ngeke azalungu kuyomlanda kwafuna ukuthi kuphume yena ngoba kuya ukuthi kulahleke bani. Ngifuna uthuthe wena
angisho maintaining manje nifundisa thuthani kule mentality engqondo nangu into ofanele simsebenze ngoba sangisho singaxisha into ezinkulu kanjani ungakayitholi wena ubani. It's a problem. We are wasting resources. Uthi wayikhuluma kabi Solomon le hayi ngicela ngayiquote. Solomon ekhulume kabi kodwa wayikhuluma ukuthatha igolide uthi uthanda ukufaka ngiliquote kanti ngiyalazi kanti awusokuyafana ufanele ukuthatha igolide ulibeke empumulweni yengulube waste ama resources ubeke empumulweni uthi vele isuka ingulube ngegolide. So uNkulunkulu ufuna ukulungisa leyo nto bathanda kakhulu ibandla lethu manje. Angisho ukuthi angithi ngakho ngithe bengafuna ukulikhotha nini enisoyena ngiphushela. Manje senibhizi nje. Sengicabanga kangaka ke manje sengithi ngithe uSolomon wayisho kunina mina wayenza isibonelo. So uNkulunkulu bazalwane bami ngiyashumayela. uNkulunkulu bathandekayo ufuna nayo into efuna ukulungisa ebandleni. Asihambe siyicinga sisithola ungakayitholi. I'm telling you uhlele enkazimulo engakanani lapha phansi. Bafowethu ayikwazi ukulova inkazimulo engaka kuze khala icilongo. Sengaze sife ngempela ngane kamani namandla amangaka angambuliwe. Khona nje ufuna uyinqabe nje angifuni ukufa. Ngingaze ngiyifumane. Hey ama ayikho into engayifisi njengokuthi uNkulunkulu akudlalele wena lapha ku screen. Athi look at you, the genuine you. Uvela ukukhala inyembeza. Yimilo athi kuwe. Pho ngasho naphi? Abantu bami babhujiswa kuswela ulwazi. Yabo uNkulunkulu avela akudlala ku big screen lapha athi yabo. Kuyihlahla. What why ngibe iopposite yalento? Akuyena uSathane ukungazi. Fanele oqala nje ufanele uyibamba iplan yokuqala kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu mhla enza mina wayinani emqondweni. Asenza abantu ngomfanekiso wami. Oh, uNkulunkulu wawufuna into njengawe ngqo. Okay, done. So i-assignment enginayo manje ukuyeka into eziningi ukuba ngiphenduke ngifane naye. Iyona into yokuqala. Manje abantu abaningi bafuna into eziningi bangayifunanga ezoqala. Kanti into yokuqala ukufana naye. That's why ababelifundisa kahle iBhayibheli babayifundisa into ethi mfuneni uNkulunkulu. Uyayibona yokufuna uNkulunkulu hayi ufuna ukwenza izinto zakhe ufuna yena. Ngoba meke wahlangana naye uhlangane nawe. Ngoba buye khona wena. Sathi sobuya siyibuyisele le yokuthuma abantu ekufuneni nje uNkulunkulu. Wabhala ingoma umzalwane wathi funa inkosi. Wathi funa ekusithekeni. Wathi uhlale noJesu emthandazweni. Ulalele kahle ukunyenyeza kwakhe. Athe izintweni zonke ubuza intando yakhe. Athamba noJesu khona uyakukhola. Uthi nalokho khola ungabokusola. Uthi mayisayivala athi uthi mayisayivala into yakhe athi uhambiso kwakhe abantu baze babone uhambiso kwakhe. But another Jesus, listen to me. The first plan, first thing semqondweni kaNkulunkulu ukuba wena ube njengaye. Ukuba wena ube nje hayana nangumoya ngcwele ngishumayezela lana kuyintando yakhe ukuthi ube njengaye. Hayi awuzuku struggle njalo ufuna istruggle ngiyakulalela mawufuna istruggle kubo kaNkulunkulu wokwenza into engekho kuyiplan yakhe. Then you will struggle. Futhi there is no support system. uNkulunkulu akayi support into engekho kuyiplan. Mawufuna iwin njalo ufuna ukuthi kube lula empilweni hamba uyocheck ukuthi uNkulunkulu ufunani ngawe. Funa lonto ayifunayo ngawe uyokunikeza isupport yokuthi yenzeke. Ngoba igrace ilele intweni ezikuyiplan kaNkulunkulu.
uhambe ethela umusa phekwa yonke into ekuyiplan yakhe. Bonke abantu abagibela kuyiplan kaNkulunkulu bagibela kuyigrace. Ungafu nje ngawe nje. Ngiyalwani kanti oba ngiyasho manje ungafu nje ngawe. Psalms 82. Nimzwile uNkulunkulu la? Alanja lama verse abhalwe ngaphansi. Omunye utshela indlela engiqala ngayo ukusho mara ayitshela ukuthi ha, futhi uvele wabambeka nje. Hayi lutho. I'm preaching this. Come to my notes, you'll see. Psalms 82 verses number 6. Yeah, incwadi nje mahubo 82 siswami. Noma ngifanele uverse 5. Ubani uphethe isigisi? Niyakuthanda ukuthi ufunda iBhayibheli bazalana nangithi? Okay. Angaze uthi phela ngathi yazi makufunda iBhayibheli ngathi abanakwazi abanakuqonda bahambe bumnyameni izisekelo zonke zomhlaba ziyazamazama. Amen. Amen. Maqwabe abazalwane kade bephumile konke kade bathinta lithathile sebebuyile ke manje njengoba ufunda nje sebebuya bonke. Ufunda ngane kaJesu uze bakuthiwani la. Yeah. Amahubo 82 verse 5. Abanakwazi abanakuqonda bahambe bumnyameni izisekelo zonke zomhlaba ziyazamazama. Yes, they do not know, nor do they understand. They walk about in darkness. All the foundations of the earth are unstable because they do not know. Manje ngixakwa iqhamo zakhona. Kuthiwa abazi, abanakwazi, abanakuqonda. Lisho njalo? Lithi bahambe bumnyameni. Bese kuthiwa ke zonke ke izisekelo zomhlaba ngenxa yalokho ziyazamazama. Siziyamazama soSathane. Abanakwazi, abanani futhi. So la bekhona nje umhlaba uyashaka, unstable. Haya, funda ngene ngamanje verse number 6. Mina ngathi ningonkulunkulu ni. I said, not I am saying. I said. Kwasho uthi uverse 5 uthathe over. Abanakwazi abanakuqonda umhlaba uyazamazama. Kodwa kwesimzwenzi wayekade etheni yena? I said, ngathi ningonkulunkulu, small letter. Yebo. Mina ngathi ningonkulunkulu nina. Nonke ningamadodana ophezulu. Shimukophathala halamaya. Hallelujah. Hallelujah. Not some, nonke. Kusho ukuthi la injini nje sonke ngokaNkulunkulu singonkulunkulu. Namadodana ophezulu konke sonke. Ngiyazi mangisho kanje ushaya itoyitoyi, it's not me. Yiyo kanti emhlephile phela uNkulunkulu. Njengoba usibona sibhizi shumela kangaka noNkulunkulu ejuluke nje ebhizi kangaka ephuma umkhankaso ukuthi azolanda nawo ngakayikholwa lento ayisho. Ngicabanga ukuthi that's one thing nondaba eyenze ne delay nokuthi uNkulunkulu akame sho ukuthi azalilanda ibandla ukuthi ayibo phuthumani la ikhaphe la ngena abantu nje angeni akuzongena oMbuyazi nozwane nophindile nozodwa fanele makungene ezulwini izulu eloNkulunkulu kuphela. If you are not in mungakabikho kuyiposition yongena eMkulunkulwini ungalicabanga nakulicabanga, because heaven is not for any Dick, Tom and Harry. Lapha ezulwini only God's. Umungesiye out.
Anisukubanga noJesu ukuthi wena wawungamthandi wena wawungayingane esontweni. Into oqala nibanga ukuthi awusiye. Khona into ethi uJesu mayebonakala thina sofana naye inkosi mayibonakala ala thina sofana naye. uma ayikholwa loo nto khona icala longayikholwa nje loo nto ngoba icala elikhulu elidlula amanye amacala ongakholwa ungayikholwa into uNkulunkulu akwenze wayiyona. Because there are two reasons for that. Uma ungayikholwa into uNkulunkulu akize wakwenza wayiyona wakubiza ngayo usuku undermine okwenzileyo. Khona abantu abayibukela phansi ngalendlela yokuthi awu mina ngibe uNkulunkulu kanjani. It's not about you kanti wenziwe uwe nobuwenziwe lokwenzile. Okay, uma qhamuka umuntu ethi uma ethi umuntu kuwena umama baba or whatsoever hawu umuhle ndodakazi yami hawu umuhle boy yeah vele uphatheka abhlungu limali ulimaza ukuthi umuhle ulimaza ukuthi umuhle uphuma amtshela abantu angazi basho kanjani ukuthi muhle mubi mina mawusho njalo it's not about lalela mawusho njalo awu undermine wena usuku undermine umenzi wakho nalo okwenze wakubona ukuthi unjani. It's not about yourself, it's about your maker. Wathi uNkulunkulu ngawe? Funda sisithathe sebephumile futhi. Ngathi ningobani nina? Ningobani? uNkulunkulu. Wathi ningoNkulunkulu. Wayesethi nina nonke ningamadodana ophezulu konke. Athi kusase ngichaza ukuthi uNkulunkulu wena nje umehluko wakho uNkulunkulu okhonzayo hayi okhonzwayo. Amen. Sifike ihlukane lapho nje nawe. Wena uNkulunkulu okhonzayo okhonza uNkulunkulu omkhulu hayi okhonzwayo. Wena uweshipwa. Uweshipwa lo kwenze wena waNkulunkulu. Futhi uweshipwa uwe. Shutho uNkulunkulu abancane badumisa omkhulu. Njengoba usibona sithi akekho nje ngawo. Yini uNkulunkulu adla indumisa ayithatha. Uyithathelana indumisa hayi ngoba sicule kahle, ingoba hayi ngoba sicule kahle. Into enza uNkulunkulu ayimukele indumiso yethu. Ubona leya plan yoqala uthi nayo ke into angibenzela. Ngangifuna ukudunyisa uNkulunkulu. Ngiright ngengilosi kodwa kwengizwe nje ivoice kaNkulunkulu. Kwengizwe uNkulunkulu eshoko omkhulu ukuthi akekho njengawe. Akekho fana nawe. Akekho lingana nawe. Shala makhatha bahaya. Hallelujah. Yini uNkulunkulu afuna simdumise ingilosi simdumisa 24 hours 7 days a week. Yini pho aphinda afune yethu futhi. Uyifunelani? Eye ingilosi uright. Angisho ukuthi uright we right ngayo. Kodwa usangathi ngathola neyo uNkulunkulu futhi. Akezwe nje into ayenzile. Nayidale ngomfanekiso wakhe. Kimmisha manje. There's one kunomuntu lapha nengelosi yegama lakhe uLucifer. uLucifer bafowethu. Lucifer bafethu akaqalanga nje wavela wayesathana. Lucifer uqale wayingelosi. Lucifer akaqala ngoSathane, uqale wayi-angel. And the guy ibilita ichoir sezulwini. And the guy, what about that man? Oh. Yayilita ichoir yasezulwini and uNkulunkulu enikele inqwaba yeingelosi phansi kwakhe. Bawo
bawutshela abafundi history bathi le ndoda yayikwazi ukukhipha many voices. Yeah. Many voices. Thina nje basine soprano, tenor, alto. Soprano, tenor, alto, bass 4. Ngiyamondlala. Yayikwazi ukukhipha even more than 100 voices in one. When kuphuma ichoir in one mouth. May just siya kudumisa ufanele udumo thina siya kudumisa ufanele udumo. Uyabona lento esisho thina ihlangene sonke kanje wayikwazi ukuyisha i1 yena. Kuphuma wonke lama voices i1. uNkulunkulu ngenxa yokuthi wayelokhozana amphakamisa uNkulunkulu lakhe emnyusile nje. Wayeseyakhukhumala wayese efuna hayi bazalwane nifunde iBhayibheli. USathana babanganga ukufuna ukufana noNkulunkulu ngoba wayengekavela amdumise makuthiwa akayithathile inkazimulo yakhe. Wabanga ukulingana equal. You die before your time. That day ucabanga ukuthi uyalingana naye okay. Sekuthiwa woza la what? Kodwa makuthiwa ufana naye good boy. Mawuthi ulingana naye what? Mawuthi ufana naye good girl. uNkulunkulu uyathanda ufane naye. Niyaxabana mawusuka bathi niyalingana. Mawuzela ingane ekhaya baba. Muzela ingane ma nobaba nikuzela ingane nje vele ikhama ingane efana nawe. Nodaba. Futhi mubuka athi ngisani ngikhuluma nawe. Mudlalisa ingane umzali. Nje ubona ingasuki nje esandleni sakho uyibuka wena kakhulu njalo. Uyazi ngaze iqalephi inkinga? Engazi iqala ingane ngoba nakho ifana nawe. Misihamba uyohlala esihlalweni sakho. Thina angithi nasiqhama apha emayisi. Ngokunesihlalo sika baba nje singahlali umuntu nje. Esingahlali umuntu. Kunosofa ka baba nje. Ngahlali umuntu. Ufika kuhlala yena kuphela kuqisha. Mhla wafike ingane yakho ngoba nakho izala wena ifana nawe usifica ibhala u4 esihlalweni sakho. Is where discipline comes. Manake khehla manake elokufana asilibeke eceleni mana asilingani. Izinto ofanele uyigade kuNkulunkulu kade ungathuki uphakama uyithethe ulingana noNkulunkulu. Nayo into ofanele uyilwela kade nje ukuphakama ungayithuki ucabanga ukuthi uNkulunkulu ufriend yakho, uNkulunkulu niyalingana naye, uNkulunkulu ucabanga ukuthi uzozwa ngawe ulandela wena ngemuva. Mawugadela lonto uwinile kodwa leyo kufana naye kuyintando yakhe. Ubengeke athi ngomfanekiso wakhe kade ubengaqondile lokho. Ubengeke athi ngomfanekiso wakhe kade akaqondile lokho. uNkulunkulu mayikhuluma intentional usho lokho nje akaphunyukanga. Wathi kusho yena 82 ningoNkulunkulu. Obeka isandla sakhe sifubeni namhlanje ngoqala nqa usho njalo kuwe thana ngoNkulunkulu omncane khuluma. Nalo omncane ngufakiswa nje ukuthi uyazi ingqondo yakhe ngisakukhulisa kule sholo thana ngoNkulunkulu omncane khuluma. Qedela amaqaba sithandazeni. Mani niyazwa kodwa? Kezwakala? Okay, funda. Mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezulu konke. But alikho iverse elingibreak inhliziyo nje ngaleni. Alikho iverse elingile. Uyabona uNkulunkulu methi ngathi kinina nonke ningoNkulunkulu futhi ngathi kinina ningamadodana ophezulu konke. Mase faka uBut akawushe smile inhliziyo yakhe broken. Funda siswami. Yes. Kanti nokho niyakufa njengabantu nje. You hallelujah. Niwe njenges Okay. Yeah. Niwe njengesinye sezikhulu. Awukwathi ngikhona nibathandekayo. Lithi but
You shall die like men. Khona elinye lingini ngisho kamnandi nganoma NIV engikhulumela kamnandi lithi you die like mere men. Lisho njalo seswami lakho. Yeah, ngiyakuzusho kanye nami kanye sisho kanye. Hey, you die like mere men. Niyofa njengabantu nje. Kodwa ngabe ekubeni ngisho kahle ukuthi ngoNkulunkulu. Ayikuthi angishumayele manje ukuthi angimemeze khona nibathanda kabi. But namhlanje ngegama lika Jesu we refuse in the mighty name of Jesus to die like mere man. Kodwa khona nibathanda kabi. Kuyosala kwazeka ukuthi oNkulunkulu abancane bakabanyathele emhlabeni. Nicabanga ukuthi amandla nicabanga ukuthi amandla kaDaniel ukuthi afakwe emphandweni umphandi ingonyama ingamuhle ingonyama ibonanga uDaniel sabona asifakanga nabantu abathathu na kodwa masithi siyabheka sesibona nowesine ukubukeka kwakhe ngathi indodana yomuntu somebody say yeah. Woo! Nkulunkulu akalambela abasonti. Nkulunkulu akalambela abasonti. Usontwe for years. Nkulunkulu ulambele iplan yakhe yokuqala. Ukubona uNkulunkulu emhlabeni. If singakathathi isimo sobuNkulunkulu, we are still sondering. Ngoba isonto is just a religion. Cabanga into ubest oyenzela uNkulunkulu, ukuye esontweni ubuye, ukuye esontweni ubuye, ukuye esontweni ubuye, ukuye esontweni ubuye, ukuye esontweni ubuye. Ukuthika nje. Mangivelile nje phambi kaMpriest. Abontu bengikhona nami. uNkulunkulu ufuna ukubona uNkulunkulu. Thina manda. Ufuna ukubona ubani? Ufuna ukubona ubani? Khona ama message engeke siwashumayele. Ikhona izinto engeke lokusikhuluma every day. Mukwayifumana nje wayithola identity yakho. uPaulos ukhulume kwenye into wathi yazi izinto khona izinto ongafana ngabe twice yayiphatha shona ngegama phakathi kwenu. Wathi kodwa still ngiselapha kwa first year. Hey amasatha. Khona into ngabe siyixoxe nje nasesontweni. Ngoba fanele manje masiqala senza ama conversations noma ama gatherings sikhulume izinto zasemNkulunkulwini. Sikhulume a godly language ngoba kuhlangene uNkulunkulu. Angisho ngomoya lokho ngisho. Ngilanga kufanele kwesihlangane nje sikhulume igama elidevil singaliphathanga. Sikhuluma ngezinto zombuso. Bafethu njengoba siphethe nje njengoba uNkosi inike thina icontrol ngoba uthe ababusi njengoba kuyibhisi nje uyithe siphethe ngoba uyithe siphethe na yithe siphethe omunye uthi iBhayibheli lithi umhlaba kaJehova nokugcwala kwawo ayikwazi into kayihlo ungabe iphathi yayo umhlaba kuyena okagovernment okaJehova. If God is our Father, kusho sisentweni kaBaba. Yazi uyoba step ube nenkani njengengazi ukudlula ini umhla leli qiniso lakubusa ngoba lento engikhulumayo fanele uyizwe imisi yakuphila ikubuse yakutshela ngeke uvume ukuphuma ngegate lasemhlabeni kaNkulunkulu wakho ngentando yamadimoni, meaning you'll never die ngentandweni yamadimoni. Ngeke uzotshelwa umuntu, ngeke utshelwe uSathane, ngeke utshelwe isifo, utshelwe izinhlupheko ukuthi uhambe nini entweni yakini. No, ubaba odala umhlaba owakhe nokugcwala kwawo futhi kuba khona kwami la ubaba othanda lokho ngezotshela uSathane when to die. That's why asifi ngentando yamadimoni, asifi ngentando yamandla obumnyama. Bengathakatha baze bayeka, we shall not die because asikho on earth planet ngoba kuthanda bona sisentweni kaBaba, umhlaba kaBaba wethu. Shake pathopa baba ilithi pathosha nama. This is our Father's world. This is our Father's earth.
kaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo wawusekela wawumisa phezu kwezilwandle wawumisa into ekababa lesi into ekababa lesi Shande kapha. That's why ungasatshiswa abathakathi, ungasatshiswa amademoni, ungasatshiswa amadevil worshippers. Ulaw. Kulegal. Kulegal uthubela. Uvunyiwe. Wabuzwa nje efika kwi-meeting yasezulwini ukuphuma apho Sathane. Wathi uphuma apho yazi uyazibuzolana. Ungoba uphuma apho guys. Wathi uphuma emhlabeni ekuzulazulweni. That's the only guy lithi iBhayibheli akatholelanga indawo. Wona kuyaziwa ukuthi usemhlabeni kulokhu ikhathaza. Futhi kuyaziwa usemhlabeni ungalokusatshiswa uSathane ukufa. Kuyaziwa ukuthi la kuyaziwa nje ukuthi la ezulwini futhi nje kuyaziwa ukuthi la usemhlabeni kuyaziwa futhi liyathanda izwi ukuthi ube khona cela ukuthande na ukuphila amen thanda na ukuba semhlabeni uzokufuna into engahlangene nawe uyathanda uNkulunkulu ukuthi ube la thanda into ayithandayo khona abantu abangasafuna ukusemhlabeni yaza into engiphilela uya kanjalo udlala ngamathuba wena udlala ngamathuba ayikho inkinga engafanele ukuthatha ikubeke kuyipoint ifuna ukukhipha ngegate engakufakanga ngalo fancy iphila impilo in fullness but we don't owe any devil futhi asimkwenethi any explanation Sathane asimkwenethi shukumchaze why we're here. Christ is our reason. And we are here and we are here. Hallelujah. Akho madoda ikabhali indoda yase ukabhala uJohn wathi odonibheka uthanda sinikeza lona ubaba. Lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Na into engidla nya, na into engidla nya. Athi futhi ayi niyahlupha nina hey athi futhi stima. Ngasuthi unangishaya istep anginandaba uSathane uthi athi futhi athi izwa alisazanga. We are John 10 kuthandazwe manje. Isikhathi sami sambe nogesi. Ngoba nabantu bathi ngiyasizakala Nkosi ngiyakuzwa Nkosi. Bantwana beNkosi manje asijahanga ukunishuma izinto eziningi sifuna ukumbi into eyodwa nize nibe yiyo ezulwini asizungena uqeda idayari to a good work kodwa makubukwa lama results zero results. One of my best teachers wathi mase lokhuzana wathi mase kuzobhala ama exams athi yasithini yabona into ongayo lento engakufundisa yona wavalo wangayibamba nje wabona yabo le awu understand sekusibhala mhlawumbe siyabhala pump tape noma ngaphambi kusasa athi yabona ngicela ungenzela kanje nje vele uyiyeke ngeke vele sakusebenzela manje ngicela ustikhe kakhulu kule ngazuthi unamandla okuyibamba uyabona into ekushikilisayo manje ungaphulwa naye izozikhiphe ngisho loyo yazi wathi nje namathela wenze short ama marks akho uzowabamba ngalokho okwaziyo ngoba mangathi uqala phansi uzama lokulwa nento obona athi iyahlula ayingibona athi usuwese isikhathi manje siyabhala kusasa akulona ilanga la ungalali manje uzama ugqisha into ozazi wathi revise lo yaziyo wenze short le uyaziyo wenze short nathi sesenza njalo bazalwane kulungile makusala ikhala kokunye ayikulungile kodwa lokho ke John 10 verse
Verses number 20. Ban, sis, 30. John chapter 10 verse 30. Mina no baba simunye. Yebo yankosi. Ngazibaphi laba bantu? Mina nobani? No baba. Khulumani phela. Mina no baba. ubani okhuluma la? Uthini? Mina no baba Uthi banjani? simunye. I am in prayer. Ukuthi sengathi uNkulunkulu angasenzela umusa nathi. Sibe nomqondo uKristu wayinawo. Phekwe indoda eyenza sho ukuthi inkathi isemhlabeni ngalosikhathi uyazi usho nini? Usho wembethe inyama yobujuda. Mabethi babuka bathi umjuda lo. Kodwa uma ikhipha emlonyeni. Jesus knows his story. Uthi hawo nikhathaza ukuthi manibuka mina ngibona umjuda. What? Number wrong. What mina nobani khulumani? Sinjani? I am the Father. Meaning, mawufuna ukumazi kahle ubaba. Cika kahle ibuko zakho, cika namehla akho, ubukisise kahle. Dlula ngale kumjuda. Batho mina no baba sinjani? Simunye. Lento ye identity. Ngifuna ungibone ethi yamkhipha lapho uJesu. Funda. Qhubeka. AbaJuda base bebuye bethatha amatshe ukuba bamkhande. Manini iphi inhlamba la? Iphi nje inhlamba la seshawulana bafethu. Bafethu. Phela amaJuda ibhamu zawo. Kwangamatshe. Makuthathwa amatshe lapha hathi uzoshaya uthi uyalinyazwa uyabulawa. Njobe ekhokhelwa isibhamu nje samaJuda kwangamatshe ngibulawelana la ngishawelana. Manini bafethu yini nje la? Ngoba istatement is nje simple. Uthe mina nobani bathanda ka ngoba ngisinjani? Lithi iBhayibheli babantu bacinga amatshe emva kalokho. Yes. Uthuke bana for this time akahlambala sangamuntu uthenje mina ngoba njalo ayikho into Satan angayifuni. Yabo njengoba ngishumayela kanje amademoni ajulukile uSathane uwile nesihlalo sakhe esingcolile bhu phansi. Uyazi uwiswa yini? Uwiswa ukuthi ayikho into ayizonda njengomzalwane owazi identity yakhe. Kubangwa nje identity. Jesus knows. AmaJuda vela xosha amatshe amshaya engathukanga dlamba. Ano amshaya afuna ukumshaya. Zwana ke uJesu uthini? Awukhosela lana. Hey uJesu akaza ngibusisa kanje ngicamphalana la. Zwana uthini uJesu ke? Jesu wabaphendula wathi, Mana siphethe amatshe manje ke. Kukhulunywa nje what just stop kancane sorani. Ngaphambi uqale nje ukhipha itshe ngicela siphethe amatshe manje yamshaya wathi mani anginivimbi. Kodwa ngicela nje ukuphosa nje umbuzo oyi-1. uJesu waphendula wathi yep. uJesu waphendula wathi, Wathini? nginitshengise imisebenzi eminingi. Wow, that thing is so much important. Ujesu aqala ngayo. Uthi ngiphuma ekwenzeni ama-miracles amaningi phambi kwenu. Ngiphuma ekwenzeni imisebenzi eminingi. Ngivusa ishosha, ngavusa abafile, ngavusa lokhuzana, ngenza into eziningi. Kodwa anginibonanga nikhubeka njengoba nikhubeka namhlanje. Ngicela ungibekele ipulpit la. Niphazamisana indaba. Ngilalani kahle mase seshefana. Mase kuthintwa amapulpit sokuzenza. Okwazi nje yonke indawo. Uthi Jesu ngilalela kodwa. Amen. Uthi Jesu ngenza imisebenzi eminingi. Yebo, awungqala phansi verse. uJesu wabaphendula wathi, Athini? nginitshengise imisebenzi eminingi emihle evela kubaba. Yimuphi umsebenzi kulena ningikhandela wona na? Uthi Jesu ngikhombisa imisebenzi eminingi evela kubaba.
usethi yazi confused ngoba la ke imuphi umsebenzi engathi ningishayela wona la aba ngiyaqala ukunibona nidinwe kanje ngenza umsebenzi na ba right ngavusa abafileyo nangakwata ngiyaqala ukunibona nikwata kanje ngishaywe nani oshana bana shawela zwana ke impendulo yabo bafowethu baphendulile phela laba bantu zwana impendulo yabo 1 2 3 go maqwa Bamphendula abaJuda bathi bathini asikukhandi ngenxa yomsebenzi. Wow! Kusho ukuthi lento ungayihlanganisi nomsebenzi. Awushayelwa yona imisebenzi oyenzile la. Awushayelwa zona imangaliso. uJesu phakathi kwenze njani? Nishaywe lani pho? Maqwabe nangu umshumayeli njalo mina nje ngichaza into ayisho nangu umshumayeli. Angikushayi ngenxa ye Bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle. indaba. Kepha ngenxa yokuhlambalaza. Wow! Case abeyitholi. Asona mina nobaba ngimunye. Mina nobaba. Kuphi ukuhlambalaza kanje? Manini. Sikushayela Ukuhlambalaza. Ngokuba wena ungumuntu. Wow! Ufuna uyibambe lapho sisi ngoba ngifuna siyishumayele abantu bayi understand. Phinda. Ngokuba wena ungumuntu. Wow! Phinda futhi. Ngokuba wena ungumuntu. Shuthi ngezindlela simelene. Nalolu hlobo lomuntu ofana nawe. Wena umuntu. Maqwabe keyword. Qhubeka. Ungumuntu then Ozenza uNkulunkulu. Shuthi bonke abantu, bonke ohlongwa, bonke othakatha, bonke omaqwabe uma nje beke bafika kwi-point yokuzenza uNkulunkulu siphetha manje kubangwani identity simelene nomuntu ozenza uNkulunkulu. If you do like him, walking like him, singing like him, speaking like him, we stone you. Sikushayela your identity. Umuntu exabene naye yilo ozenza yena. Right musafana nabantu bakini right. Usazenza bona we are okay. But the day you make up your mind. The day was Psalms 82. That's when the problem starts. And bona bakubiza ngokuhlambalaza. Because yazi bafuna ndodakazi. Bafuna ukubona uphila umuntu uzofa. Just a mere man. Ordinary person. Because uSatan uyazi ngeke uNkulunkulu umenze next. All the gates are closed. Onke amasanga avaliwe. Uma umuntu egodly, ilevel yakhe ayoperate la emhlabeni operate kwenye realm. Manje kuthiwa iphuma icampaign yokuthi hey bafowethu gadani bonke abantu abazenza uNkulunkulu. Thola namatshe. Kusho ukuthi angishumayele kakhulu ngimemeza. Uyabona amatshe ezempilweni yakho nje awazolwa nawe. Alwa nobuNkulunkulu in your life. The day you take a stand. Because devil is against the image. You are such a wonderful soul. Kusathane uma umzalwa nje usontayo. Wena vision. Ngiyathandile labashoyo umuntu. Konje nathi singabantu konje ngiyase ngikhumbula manje. Konje nathi singabantu. Angithi singabantu nathi. Yeah, time has come. La khona imibuso izovuma khona. Uthi yazi indaba sinifuna ukunikhanda ngamatshe.
Yeba futhi kade kusizingelelwa yonke into engenamsebenzi la. Kade lokhu sizingelelwa into engenamsebenzi la. Sizondela ukuthi nje senza njani? Sayeka izinto zasemakhaya awu first level lo. Nje wayeka izinto zakini ekade zenziwa kwamalume manje awusayifaka iphandla zakwamalume. That's the first year. We need to challenge another level of war. Lakuliwa nathi because of the level uNkulunkulu asubeke kuyo. Sipass iclass lo malume. Khona abazalwane sesefalana. Khona abazalwane bathanda kabaka bangenzela inkonzo. uPaul wayiphakathi kwabo. I think wayesehamba noSila by that time. Antu uhambe noBarnaba uPaul. Base bahluleka bahlokana basihamba noSila. Bafike kwenye region somewhere, kwenye province. Lithi iBhayibheli ngicabanga ukuthi kwakuyile miracle yendoda eyayikade ife uhlangothi not kaPetro. Lithi iBhayibheli yayizalwe nje isishoshe ekuzalweni kwayo. Lithi iBhayibheli lendoda uPaul lapho wayibiza ngegama layo. Akufananga nowalula isandla. Lithi iBhayibheli wathi imbheka nje wayesememeza uPaul wayibiza ngegama layo kwathi uJesu uyakuphilisa namhlanje. Wayibiza ngegama lange kakhulu yasukuma iqhuma amathambo yahamba. Abantu bonke abayindawo babona. Anifundanga lo phathi. Lithi iBhayibheli after that kwaphuma abantu bakhona ezikhulu zakhona. Zathi oNkulunkulu bafike kwi-city. Not abazalwane. No, but oNkulunkulu bakwi-city. Lithi iBhayibheli bavele baphuma babaqamba. Lithi iBhayibheli uPaulos bambiza ngegama loNkulunkulu wakhona bathi ubani ngoba uyena wayilida. Base bebiza noBarnaba ngoNkulunkulu wakhona ngoba yena uyasupport. Bathi laba akubona abantu abanyama laba oNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bathatha imigexo bathatha inkunzi. Oh my goodness. Bayokwenza umhlatshelo. Basebethi boNkulunkulu sinibonile nifikile. oNkulunkulu bafikile bahamba ngenyawo. Lithi iBhayibheli uPaulos wahamba ngenyawo. Wathi kahleni bafowethu singabantu sifana nani. Bathi laba lutho ningoNkulunkulu. Bathi ningabantu sifana nani. Bathi ningoNkulunkulu. Lithi iBhayibheli babayekisa kanzima ukwenza nemhlatshelo. Can we have church? Bazalwane, nina right? Mina ngikho right. Every time when I read the Bible, I'm challenging. Futhi nje ngibonisa kade ngimcela uJesu. Ngiyazi uyangizwa makuthandaza. Kade ngimcela uJesu, Jesu angazi ukuthi uplana ukulanda nini ibandla. Kodwa sizozama baba ukuphuthuma ngamandla ethu onke. Cela usilinda kancane. Sisafuna ukuthi umhlaba wonke ukubona nje ngokunjalo. Ukubona kuthini. Baba ngicela ngiyacela nje ukuthi isizukulwane sethi singadluli. Ungakaveli ngokusobala emhlabeni. So mawuka to keep all my statements, you don't keep a statement njalo la mahambo yongena emashitini olalo. You pull up the socks to convince God. You work like a bull to convince God. Serious ngento wathi. Ngathi onke amandla osinikeza wona, onke ama resources osinikeza wona. So wafakele ekuthenini makuphuma abantu abanjenga wena. Then job done. Sesizisho kakhulu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu singakiki. Kodwa there are two dimensions. Evangeli, two dimensions of God, of the gospel. Ikhulunywa abapostoli. Bathi asinakuyeka ukukhuluma ngesikuzwile. Futhi uma kuyinto ezwiwe into ekhulunyiwe. Base bethi no esikubonile. Futhi ukudemonstratiwe ke lo. Into ebonwayo ayikhulunywa iyademonstrate. Into ezwayo eshiwoyo. Manje sebezwile sathi ngabakhombisa manje. Because akufanele kukhala icilongo sibambe the one side of power. We need to balance the two.
We need to show the world ukuthi yini bandla. I not angisho just sizokuyeka to tell and show. I'm not trying to put more challenge on you. Lento ayidingi effort ngiyazi omunye umuntu uyacabanga manje mangisoka la. Hayi. Oh my God. Lalela. Lento ayilele entweni ozoyenza. Ilele kuyimukele njengoba ngiyikhuluma la manje. Uyakhumbula mhla usindiswa wenzanga? Wa receive. Kwasekenza. Ma ungakayikholwa le ngiyikhulumayo ngisho ungafuna ukukwenza. Kholo. Uyibamba ngokukholwa izinto ngqi. Uthi ngiyabonga baba. Uyabona uma waqala manje. Uzobusuqala usu-operator kuyo. Waqala nje manje. Wathi ngiyabonga baba. Ukuthi konjwe ngifana noKristu. Wathi mina uma waqala washintsha yonke. Wathi angisalwela into eyiningi eyilwela abantu. Ulwela ukuthi ngifane naye baza abantu bonakale ba. Kwaqala eAntiochia uthi abantu bathiwe bangamaKristu. Waqala eAntiochia uthi ibandla kuthiwa leli gama lamaKristu nje laqanjwe eAntiochia. Kwahlala umpostoli Paul kwafika who started to preach there. Awukahlena ukwazi ukuthi swe nje ngihlanda abantu abafunda iBhayibheli kangaka. Asifunde Acts chapter numbers. Sengiqedile ukushumayela sengifuna nje ukuthola. Nani seniqeda amanzi. Luke chapter bani yona le. Hey, so bishi. Chapter number 8. Chapter number 11. Verse 19. Yes, 19. Kepha laba babehlakazekile ngokuhlupheka okwaqala ngoStefano bahamba. Nayo into bengifuna ukuchecka lawo bantu ngiyakhumbula ukuthi uPaul owaqala ukushumayela la. Kwathi ngathi kuhlushwa ibandla kuzokubulawa uStefano. Abazali babaleka ngaleso sikhathi eJerusalem. Le yanhlupho yayi ukufaka Stefano kwakuyine plan. Okay, kwakuyisitha sasithathe over noNkulunkulu wayivumile. Kodwa kwenye into futhi yayiphinda ya ignite revival. Because abafundi bakaJesu wayithe uJesu hambani. Base behlala eJerusalem laba ba enjoya iJerusalem. Bangabe saphuma ukushumayela. It was very good. Yazi into ayibenza babe right laba bana. Babebona indlela uNkulunkulu wasebenza ngayo. Nanga indlela abaphakanyiswa ngayo uNkulunkulu. Abantu bedayisa amasimbi, bedayisa yonke into bezobeka enyaweni zabo. Ibandla lathatha idominion. Bahlonishwa ngisho behamba estradini. Bathi bedlula abantu bonke babahlonipha bonke umhlabula. Baze balahla imandate. Kanti into ethe ihambani. So bahlala ke lapha ya. It was very good and ibandla lakhula, abakhulu. Base beba tempted ukuhlala ndawo. uNkulunkulu wayevele nje eseyiyekela ku chapter number 7 waphuma inhlupho ke yabamba uStefano bamkhanda ngamatshe bambulala waze wafa. Base bayabaleka laba bazana babengahambanga uyoshumayela la. Babaleka. Lithi iBhayibheli babengalikhuluma ivangeli kwabanye belikhuluma kumaJuda kuphela. Babengakhulumi namuntu. Uma befika nje endaweni bethothi namaJews bethi kunoJesu wafa wavuka. Uma befika kwabezizwe nakwabanye abantu babesaba. Bathule ngenxa ukuthi kade kubulawa umfowabo phambi kwabo. Very bad ngoba Stefano wabulawa kweshumayela. Amen. Lento yashumayela lithi iBhayibheli yathi partner ntshumayela isashumayela. Lithi iBhayibheli ubuso bayo bashintsha bakhanya njengoba engelosi. Lithi iBhayibheli yashintsha the whole body. Inkazimulo kaNkulunkulu iphekwayo yafana nengelosi bathuka bamangala washumayela. Lithi iBhayibheli bahlabeka enhlizweni zabo bamdlela amazinyo wabulawa imessage. Bathatha simphambi konje abantwana benkosi ushukela namakheke lento. Enye into esiyishumayela izivusela izitha ezifuna ukusibulala 50. Manje we are not a dying time. Zifisa zize yiyeke.
Wena ngeke ungiunderstand mangithi sila ngenkani. Wena understand awungizwa. Sila ngenkani umhlaba kaBaba lo akho umuntu ositshela ukuthi wani. No. This is our Father. Futhi asingena ngegate lemuntu nelendoda. Futhi mase siphume egateini ngeke sikhishwe indoda nomuntu. Umthakathi wayengekho sifika. Ngeke ababikho masamba. Uma ivangeli lethu lingekho offensive kwabalahlwayo, we still have a problem. Fanele sishumayele sishaye ihlabekisa. Yazi othi ngishathi ngipheni uyazi khona abantu abaguliswa ile crowd abantu abawu50. Because these people babacabanga ukuthi ivangeli kufanele lize libhede ukuze liattract abantu. Usathane wazi ukuthi into enabantu abaningi eyama false prophets. Kanti devil is a liar. Uzogcwala idedium ukushumayela ubungcwele. And Christ kushumayela uJesu yena yedwa. Ugcwala idedium every precious. Bazalwane nizobona umhlolo ama Sunday services, normal Sunday services iattendwa abantu aba more than 100,000. Usala ipace kuphela indawo abantu bezozwa iqiniso. Hayi ama gimmicks. Truth. Manje ke ingakho ibandla fanele lithandaze nje. Ngikhona nibazalwane. Ngoba wacabanga lento esizigena ke sizo angisho la eThekwini ngisho everywhere. Wacabanga into eyenzayo ku ministry khona umkhiphayo. Ngoba njobi audience imuva iza kuwe isuka somewhere. Ngisho umuntu ongakholwa, ngisho engasindisiwe, ngisho ngaye emahlathini lapha khona kala kade banjwe khona. Ususi audience yabanye abantu. Paulos bacishe babulawa nya baza baxoshwa endaweni bexoshwa ukuthi bakhipha indemon nje entombazane yayinomngoma ngoba lithi iBhayibheli yayenza inzuzo eningi ine crowd eningi yabantu wathiwa nisimoshile nini hambani 11:19 funda okay yekela senguthola bengufuna sesiwami ngicela ungithathela ke uverse number thatha uverse number 23 verse 23 wathi kuba fike abone umusa kaNkulunkulu wathokoza wabayala bonke ukuba banamathele enkosini uBanaba njalo ukuzimisela yes 24 inhlizi ngokuba wayeyindoda enhle egcwele umoya ongcwele nokukholwa wenezelwe enkosini abantu abaningi uBanaba lo yes come Banaba wayeseya eThasu ukuba afune uSawuli. Sekuyaqala kuyasetshenzwa manje. Wathi esemfumene wamisa eAntiochia. Yes. Wasekwenzeka ukuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni. Yes. Befundisa abantu abaningi. Wow! Banaba esebona umusa kaNkulunkulu labazana bahlakazeka bashumayela. Lithi iBhayibheli bagcina ukushumayela kubaJuda manje baza bashumayela nakumaGreek. Bavele baphenduka abantu basindiswa. Uma sebesindiswa bathi hayibo kanti lento na isebenza nombalekile. Ngokwele language yamanje bafaki call bafuna uBarnabas. But Barnabas come here. Barnabas was a good man. Lithi iBhayibheli why good kuma scriptures. A good teacher of the word. Balanda uBarnabas wafika uBarnabas wabona imusa kaNkulunkulu wathi hayibo iserious let sishiye eJerusalem siqhumela lithi iBhayibheli wahlala phakathi kwabo abaqinisa ebamisa isibindi hlalene enkosini lithi iBhayibheli uBarnabas wabuka wabona kune gift edingekana la kudingeka uPaulos wayosebiza uPaul emlande eThasu kube wathi Paulos asambeni siye eAntiochia uNkulunkulu uqhumisa imithombo ngale lithi iBhayibheli bafika bahlala abawu2 uPaulos eshayeni apostolic ministry demonstrate amandla demonstrate ama miracles lo ephenya imbhalo efundisa efaka ama teachings lo demonstrate into ekhonywa khona nibazalwa ngoba uPaul lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza imisebenzi engavamile ngesandla sikaPaul uPaul waye more kuma signs and wonders uBarnabas ephenya imbhalo shopothala ma ku demonstrate amandla babuya abantu basindiswe afika ukuthi uBarnabas ahlala phansi abaphenyela imbhalo ngoKristu ebafundisa ngoKristu aphume ba demonstrate phandle babuye bangena endlini
ahlale phansi uPaulos asukume uBarnabas akhombe ngembhalo lithi iBhayibheli bahlala unyaka wonke the whole year kufundiswa non-stop Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday teachings. Waqala ke vala ke sithandazeni manje. Okuseleso kubona next week yap. Yes, vala sisho. Verse 24. Last verse lapha. 20 baba. uBarnabas verse 26 kwathi esemfumene wamisa eAntiochia wasekwenzeka ukuba unyaka wonke bahlangane ebandleni befundisa abantu abaningi waqala eAntiochia ukuba abafundi bathiwe amaKristu. Somebody say yes. Ngicela ukusho into eyi1 ngihlale phansi. Yini edale lokho? Abantu baphenduka into obafundisa yona. Baba ngeke bathiwa amaKristu beyifundisele enye into. Suthi uyayibona isubject yale abantu kwakwini. Isubject yabo was Christ. Futhi nje engashunyayela ubusonto kushunyayela ukuthi uKristu lo yiba njengaye ngqo. Itshalwa lento yeimage nembewu kaKristu. Ukuthi bafethu sibizelwa ngeinto eziningi sibizela ukufana naye. Ba Monday simele ukufana naye. Tuesday kuphenya umbala asifane naye. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday asifane naye. Ifakwa into kaKristu. Ifakwa lithi iBhayibheli yafakwa. Bathi baphuma bathi bayemakethe bayothenga bathi phela thina uKristu siyamazi ngoba akushongo abakholwayo ukuthi bangamaKristu kwasho abantu bangaphandle babonakala nangendlela abahamba ngayo bathi bayakhuluma kathiwa uKristu ngo kwase kuqale eAntiochia kuza kumemeza namhlanje kuzoqala eThekwini kuzoqala kwaZulu-Natal kuzoqala eSouth Africa ukuba abantu bathiwa amaKristu. Sime ngenyawo siyathandaza. uJesu uthi baba inkazimulo nginika yona kodwa liphi lalisonto inkazimulo nginika yona ngibanikile yona. We are sharing the same flow. Jesse, why akumfundanga lento? Zwana to keep a statement. I think it is John 14 verses number 14 20 kuyaleza. Ukhuluma into namanje uJesu wathi 24 kuyaleza. Wathi imisebenzi engiyenzileyo niyakuyenza. Awobana bamzwayo. Wathi imisebenzi engiyenzileyo niyakwenza njani? Why sekungagcini lapha? Uthi imisebenzi engiyenzileyo niyakwenza njani? Niyawuyeka. Wangagcina lapha. Wathi niyokwenza nemkhulu ukunale engiyenzileyo akanayo inkinga lokuthi sifane naye. Uma usizwa hlabelela ungadideki suke si right. Masithi akekho ofana nawe. Suke singadidekanga lapho si right. Sisuke sisho ngokuweight nangokubukhulu. Kodwa masikhuluma ngeimage singavuma futhi. Uyasazi kahle hlabelela thina. Sengathi ukhona ofana nawe. Masisho ngeimage kodwa masisho ngobuweight nangobukhulu akekho. Actually akekho ngangaye. Obukhona ofana naye. Loya akekho ofana naye uma ukuthi kushiwo lokho ukuthi akekho ngangaye uright kodwa wrong makushiwo image ngoba image wise bagcolela indlinja abafana naye ngiyababona nje huwe namhlanje ngifuna isithanda izinto eningi ngifuna uwamukelele iqiniso. I want you to receive this truth. Be part of your life.
without fear. Listen, it is the will of God. And it is the divine plan of God. Nondaba, ngifike kwi-point la uNkulunkulu ethi uthi kimi yabona angisho eThekwini phela asivakashanga manje sine mandate sinikeza umthwalo nomsebenzi ukuba inkosi kuzoshintshwa nje abantu abajwayelekile nje. Ngisho umzimba ungacomplain as long as ama result kuyiwo siwakhulekelayo. Kusuthi angimemeza kakhulu ukuze kuzwe onke amakhothama eTheku. Asinaso isizathu sokuzala nothing else. Ube kubunje uKristu nje. So umfanekiso wakhe sithunywe kweminye imfanekiso. Sifana naye. Siphamse izandla zethu. Yazi ngizwe umoya ngcwele ekhuluma nami manje ethi sangathi singenza sokwenza mass prayer. Mass prayer ila sonke sithandaza khona. Kodwa sangathi ngake ngivele ngigijime ngihambe ngilalela wonke umuntu othandazayo. Ube ngimuzwe nje ngimfuke ngimlalela endlebeni ngazuthi uyazi ngithandazelana. Sangathi ngeke bebikho umuntu othandaza religious prayer. Umthandazo nje wasesontweni kodwa konke umuntu sangathi engasho into enesense. Ethi Lord, I'm looking for your glory. Kulungile noma ngawu grade R. Ngisho ngawu first year wenkazimulo yakho, it will be better for me. Ngisho ngashaya incathu kulento. Ngisho ngashaya incathu kulento. We giant in the world. Ngisho umuntu oshaya incathu obuyawa dikhi ngezinga buyasukuma. But we giant in the world. But immediately you take the form of God, uthatha isimo sikaNkulunkulu. Ngisho ngawu first year wakhona, you are a giant. Funa sonke masithandaza yazi ngizwa mangithandaza la inkosi, mangikhuleka phandle, ngizwa ngathi uthi akakasuzwe uzwe imihelo yakomoya. Ngizwa ukuthi uNkulunkulu God want to give birth to something. Ngize ngithi moya ngcwele yini inkosi yini. Umoya ngcwele khonta ufuna ukuyizala engakasizi ibonakala endaweni. Keeper. God want to give birth to revival. Basalwa imvuselelo ngizwe ivalelwe la. Ngizwe ukuthi kunemthombo ezoqhuma. Mangihleli la uyadumisa umhlamvu. Kucontent inkosi ufuna ungenzani manje? Ufuna ungenzani? Manje uthi content umoya ngcwele ufuna ukuyizala ngamandla. Tush. Basalwa, it's high time. God want to give. Guys, enough is enough. Enough is enough. Time is now. Ikalala. Indikipudunitisha. It's revival time. In the home to die. It's revival time. In the day. It's revival time. Ulatala, ulokotalas, ilibayatash, alaneala. Kuna mthombo eqhumayo. You shall walk like him. You shall experience his glory. Come on, pray in the spirit. Do as the Lord leads you.
Do as the Holy Spirit leads you. Shani katapati tapata. Mima mipa sita pataba. Yes, I don't mind that tiense. Ungayibambi lento ayiswayo. Ngoba ngisumoya ingcwele kosaka khonta isalayo. Ngisumoya ingcwele khonta isalwayo. God is giving back. We are giving back to revival. We are giving back to create revival, to create move. La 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 li do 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 do. Come on, let's pray together. Look how much I ngakazikuzwe inkosi ikulungisile iyakulungisela abakuthandayo. What eyes have not seen, ininana no shanina namono, inamanina namano no shanana namano. Come on, everyone, prayer. Do it, Lord. Do it, Jesus. Do it, Master. He's one for the confirmer. He's one for the confirmer. I'll pour out my spirit upon all flesh. Your sons and daughters. Ah! Spirit of Jesus. Of God. I see the glory of God. In Him we live, in Him we move, in Him we find our being. Moyo uyangitshela khona izalwayo.
Masuke kaprenda aluze kepelia. Shano ninano otela kapai. Sinine eline munena shantile. Una sai kapata. Ila suina manene sila kuteria. Katuna palita kapaya. Sombre dinai eturia. Lasai katoya katela. Una na suna na kendo. Shimpatindo onte kepena. Shindandonde emperi. Una sina atela. Shabataya okopaya. Lima su. Ina na na sela. Shindendo sunana. Una makutela. Sapata. Elifakune munasea. Latoko preta el kutaya. Danino selina munaya. Jende kapelia. Une saikapa. Shakapuna naya. Ina namusa ina. Une siane kutaya. Shalama. Spanisa nawe ngosi. Sibisela kuloyo wenkazimulo lo asibeka kuyeqala nimhlaza nomhlaba usekelo. Sibisela kuloyo wenkazimulo. Sibisela kuloyo wenkazimulo. Sibisela enkazimulweni. Sibisela enkazimulweni. Sibisela enkazimulweni. Sibisela. Sibisela. Sibisana! Sibisana! Oh, Kosa! Andosha! Inana Sunani! Unai Kapa! Sibisana lo kasimu! Sibisana lo man! Sifuna kufana nawe Nkosi. Sifuna kufana nawe. Sifuna kufana nawe. Umhlaba ufuna ukubona wena. We avail ourselves as agents, my God, of presenting you. We avail ourselves as agents of marketing you. If they want to see you, let them see you in us. Yakamarigajas. Recalibrate us, oh God. Recalibrate us, oh God. Recalibrate us, oh God. Mold our character. Deal with our inner man. Mold our character. Mold our character. We pray for the total transformation of our mind. Kukulwa in conformity to Yetiwa. Iwasivo lesisha. Ay kukulwa. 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 Ay sikukule wasi. Putuma, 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 nkulunkulu, putuma, putuma, sikucula, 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 hila, hiba, hosa, hindo, shima, huna, hel, kunana, Zina na pena na shandede. Ula sika pena. Shabatile eteya. Sanino shataya. Ule sinana yeka pena. Lupateya. Ule sinini ataya. Shakata toko papa. Endosha. Kubrata de sombra daya kasa. As we lift up our holy hands, oh God, you are the only one we are seeking. Hunana mane,
I pray for the fresh appetite of the word. Awuphinde ngosi ubasele indlela yelive lakho. Asawukusibisela emandleni emibhalo. Awuke umbule live lakho kabusha. Oh nana mandele suneya. Unana mbele kuphele ilaba yando shakatela. Ula popaya lika prazonto inana masaya. For the appetite to live. Sibunzisa live lakho ngosi. MaBhayibheli ethu agcwele tinfuli siwabekile tindlini sawathi nekuthi akuphi. But ngiyabonga that you are channeling us back to the word. You are channeling us back to the word. You are channeling us back to the altar, to the secret place, to the dwelling place. All over. You are planting a hunger of fellowship. Awudala indlala yenhlanganyelo yasekusithekeni. Sikufune ekusithekeni singabona abantu. Singakufuneli kuyoshumayela. Singakufuneli kuyomaphambi kwabantu. Singakufuneli imisebenzi. Singakufuneli timoto. Kodwa sifune ukubona nawe. Simisebenzi abanemfihlakalo. Indzawo yokuguqulwa. Siguqulelwe kuwe. Siguqulwe ngawe. Siguqulwe nguwe. Egama likaJesu. uNkulunkulu wami lomangalisayo. uNkulunkulu wami lomangalisayo. Nithi lapha silana nje uNkulunkulu. Siguqule ebusuku. Siguqule ebusuku. Sesikhuluma kakhulu ngawe. Kodwa abantu abakuboni kithi. Sicela kuthula. But umasivela kuvele wena. Sicela kuthula. But uma kubonakala thina babone wena. Guqula kuhamba kwethu, guqula imicabango yethu, guqula kwenda kwethu. Egameni likaJesu Kristu babe siyabonga ukuthi ukuzabula imithombo yokuphila diyalo temvuselelo etibilini tethu temuntu ngekhathi kugobhoda imifula yokuphila, kugobhoda imifula yemandla. Hey, yamngena udumo uNkulunkulu, yamngena indumiso, yamngena kwatshadwa, yamngena kukhosanyelwa, yamngena ukungcoliswa, yamngena uNkulunkulu kuphakanyiswa. Phakama Jehova, tisakatele titha takho. Phakama mkhondo kaJehova, inqobe kaNkulunkulu. Sinika udumo, sinika amandla, ukhosi nenkazimulo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Simshayele tata uNkulunkulu simbabate. Lesithatheni bathandakazi, check-in kohole wethu kumaphesi ethu. Sizolethana umnikelo wokubonga, then khuluma isibusiso bathandakazi hlukaneni. Check your wallet, your purse, and say, Lord, thank you. And say, Lord, thank you. Thank you for your word. God bless you. Check what you have, give it to the altar. And say, Lord God, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have need that thy hands have provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto thee. For the last time, great is thy faithfulness. The whole choir, great is, excellent, excellent.
faithfulness, then morning by morning, new mercies I see. Then all I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Praise the Lord, hallelujah. Cela simshayela uJesu izandla ezinkulu emkhulu. Wow, asimele ngenyawo sonke bathandekayo. La introduction yakhe is so very much powerful. Kuthi lapha nje ngasekugcineni. Kuthi fit it. Praise God. Bathandekayo, before we depart, thank you so very much. Angicheke nibusisekile. Nimzwile uNkulunkulu. Cela ningenzela kanje nabahlobo bami. Ungavumi nje uma uphuma ngolwami nyango. Kube khona into ezothatha into uNkulunkulu kade ekhuluma. Let the Bible meditate. Ngoba the second part mawukade uzwe izwi lenkosi, meditation. Lithi dlinza ngalo. Think of these things. Give yourself time. Angisho ungenze izinto, but think of it. Meditate. Lize lithi iBhayibheli meditate ngalo ubusuku nemini. Uma idigesta lento in the next gathering uzobe usukwenye dimension, usukwenye level kuyo yona lento. But meditate, give it time. Because enye into esiwaste ngayo ama message bazalwane siphuma la then ayisekho into eyodwa oyirevisayo. Kanti izwi lenkosi njenge mathematics, you practice it. Phuma la uphinde ungathi uyiphinde noma uthisha ekufundisile wathi ngakuphinde futhi uthi nawe ukudlala ngazo nje ibalo. Muzodlala ngalo izwi, udlale ngalo, udlale ngazo. But I promise you, asingeke shintsha ama message sobamba eyi1 siwafunde and meditate ngayo niyenze. Ngathi sisinka in your spirit, move to another message. Because more than anything, transformation enkulu. Somebody say amen. Niyakuthanda ukufunda. Phatha ama diary ke next time. Mbone nje nondaba nabanye ngathi ngamehlo ngathi. Phatha ama diary. Failing that nilandele bathandekayo. Abantu abaningi lokhu kushutha esikwenza la kuyanisebenzela. Qinisile. Sit down, hlale phansi niphinde ni revise. Intshumayelo inamandla kakhulu uma usuhlele phansi uyilalela nje relaxed. You listen to it. Khona nezinto ezisho uNkulunkulu othothi uzizwe ujahula lokulandelayo. Then kubothi ayibo and ekhona uNkulunkulu. So please just do that bathandekayo sikhula kanjalo enkosi. Okay, so uyangikhombisa manje dayi uyayidlala le ntshumayelo. Praise God. So ngicela siphamise izandla bafana. Father, thank you so much. Thank you for your precious word. Sibonga nethuba elikhulu kangaka lokuthi sidonswe nje isandla sakho sebe sekukhoneni bakho. The way okhuluma ngayo nathi, it tells us ukuthi usithanda kangakanani. Izinga lokusithanda libonakala ngendlela yokukhuluma kwakho phambi kwethu. Sibonga baba ungafihli lutho nongayifihli kithi. Nenhliziyo yakho ungayifihli. Busisa ifa lakho, busisa abantwana bakho baphakamise. Let this message transform impilo yabo complete. Let this message nezwi eliwe uNkulunkulu wami endlebeni zabo lishintshe izimo zabo. Livule ngisho iminyango. Ngiyabonga baba ukuthi uNkulunkulu onjalo. Sifuna ukuma phambi kwabantu benomfanekiso wakho, be blessed as you are blessed. Siyabonga ke nikeza udumo lonke nesibongo. In Jesus mighty name. Amen. Ngoba nabantu abamkholwa uNkulunkulu nesibusisa abasikholwayo. Shall Jesus. All right, before we go, Batandaka, we are praying for the next